noSaliwa bani viva. Aphumuthi thi. Nithini? Izobona pha. Ololo phala. Afune mthaka. Ozongena ku. Alright, kanza wethi ka mlomna MC Gwajo sikhundla. Abaningi bangazi uyihlaka production ne. Kodwa namhlanje ngihamba nekhala. Babukeli beqoqo media sengithema ngihamba ngahlangana naye insizwa inkuzimala ingqwele nathi sibukela kuyo siyicwece inhlakahlaka madoda futhi uyaphila Ngiyaphila kakhulu mfethu ngiyabingelela kubabukeli beproduction enkulu icwece media ulwazolo lento bafethu ngiyabingelela kakhulu lo okhulumayo uMC Gwajo uNogwajo lozikhundla abaningi bamazi la kwinhlaka production abanye bangazi kuZulu FM njoba ke sazohlola umaskandi bonke nginominathiwe. Wow, ngiyayibona lento le kuma social media. Yes. And mina nje ngingedwa I'm the one who keep on following you. Yes. Mfethu nangu umcimbi omkhulu kangaka uNdoni uthini kubantu ikakhulukazi abasempangeni eDondotha abenze ukuthi le mcimbi wempilo because noma ngabe bengawuhlela bona kodwa ngaphandle kwabantu ngaphandle komphakathi ubungeke umcimbi wempilo kanje. Mfethu engakusho ngingathi mina uNdoni noSaliwa abaculi ke nami ngibaphusha kakhulu emsakazweni na kwinhlaka production kodwa engakusho mfethu ukuthi kuyajabulisa ukubuka amaciko akithi ala eKingcetshwayo ehlangana enzo into enhle kangaka engakusho nje iqhawu lami ngathi mina ngiyafisa ukuthi size sonke sikaphoko nomagebe asiba support asibaseke nathi njengabantu abaphethe media because ithina siphethe umhlaba manje ukubona lokho Konke abakwenzayo ngeke bekuvele ngaphandle kwethu. So yonke lento nje ubiyenzeka la nje ubizovela futhi nala kuyicwece media abantu abaningi abaseke even nayi platform le mfethu ngiyafisa ukuthi ithuthuke phambili mfethu umsebenzi owenziwa amaciko umuntu oyiciko nje mfethu uyahlonishwa so lokhu mfethu okwenzeka la kuyinqophamlando futhi kukhomba ukuthi sesethu siyaphambili ngeke sesiphele isosephono magebe. Siyathokoza kakhulu mfethu mahle kakhulu amazwi akho mhlambe ukuthi ubagqugquzela nokuthi umphakathi wala kwesakamthini nama local artists akhona because ukuze endaweni ekanje esemakhaya igqugquzela labantu abaphandle mhlawumbe ungathini kuwona ukwanikeza amandla ukuthi engaphela amandla. Mfethu engakusho ngathi mina kumuntu mfethu oyiciko nomuntu ongelena iciko ngizothi kuyena asambeni sofunda uyazi ukuthi isikhathi esiningi uma unetalente alikwazi ukuya phambili noma ukuthuthuka kalula uma ingekho into engamabasic yabo ungenza noma ngabe iphi course noma yini ongayenza kodwa mina esengikufundile ngalomkhakha udinga ukuthi ube nalo ipeni ube naso isikole ukuzokwazi ukungasayini noma ngabe yini ukwazi ukubona amaphepha into ebhaliwe uyayibona into lokho so nje kwasifaka imqhele mfethu sihambile sayikoleni kodwa masibuya ngapha siqhakambisana ukuthi thina singoba kodwa umuza uzizela ngobuso uza ngapha siyachitha nje nakhona kahle clean yabo. So into engisho mina ngithi uma umuntu ethugcina umaskana uthiwa mhlawumbe usonkonke noma uyini hamba uye esikoleni thola isikole funda noma eceleni noma kanjani kodwa bengakuzela abantu ngobuso ukwazi ukuthi izimpatha zingadleleli kuwena. Yeah Hlaka production siyajabula kakhulu mfethu ukuthi ube ingcenye nokusipha isikhathi sakho. Mana nithi la icece media lithi ulazolo lento anesithi sithatha sibeke. Uthini la ithini into mfethu Hlaka production mfethu uke wayesazweni ngeke ngakubona kuphuma izinto ezinhle kakhulu. Mhlambe ukuveza ikakhulukazi nakubantu ke abakwi media lesikuyona ukuthi ama challenges ukwabhekana wena personally ukuthi imaphi amancane nje mfethu ngizoqale ngibonge la mfethu ngizobonga isiteshi sesejozini kamhlaba lingana bese ngibonga unyawo yambona unyawo ozala uMr Vibe ngiyabonga kakhulu loyana ufana nothisha omkhulu kumina so abantu abaningi abazi mina ngilogwajo khona namhlanje osakaza ngalendlela saza ngathi uyanqamuka ile yandoda mfethu yangipheka ngisase high school so kuningi ngikufunde kuyena yena useya actor nje manje sophuma ukhona eredweni kodwa akasemningi kodwa uyena umuntu wangipheka then ngibonga umsakazo iZulu FM babungcobo sewashona umdonso yena okhona njengamanje sibambise nendlela simangaliso nawo abanye abaningi iplatform abantu abaningi eqhawe uma bengibona nginterviewa umuntu njengoba nginterviewa nje bayabetshela ukuthi lento le iyafika lapho nje basenza kwinhlaka production into endala mfethu ngiyenze ngisasemncane so nje segazini yaphila kodwa ngibonga lama platform emsakazo yomphakathi onginikeza ithuba lokuthi ngikwazi ukusakaza so njengamanje uma uthi ngi-interview ngisho ukubona lapha noma ngawubani mfethu osuke efikile siyam interview okunye ke mfethu kuyibonus nginominathiwe kumaSthwathwa ngiyacela mfethu ababukeli becwece media babukeli ngiyanicela bafethu nayo bafile ndondo anginayo indondo mfethu nginazo itifiketi mhlawumbe kobe kuyithuba lami lokuqala nqama amaSthwathwa kuvala umhla 14 December ngicela abantu bengivotele mfethu nginominathiwe ngiqokiwe njengomsakazo osakaza uhlelo maskandi ukubona ukuthi sigxile kakhulu into enze isinto ngoba silo nalento ukuthi
umuntu ebukele phansi into yakhe sina siyayikhuphula into yethu yabo. So mawuvota uthi 53 Satma 18 uthumele ku 49495. Uvota noma ikangaki, uvota kaningi, SMS 150. Ngiyabonga Qhawulami. Siyabonga kakhulu Qhawulami isikhathi sakho. Kodwa mina nami ngizobuza uthi iyagqilaza lento. Yaqila. Ayikho mfowethu. Ayabo. Siyabonga mfowethu.